Wafika bafethu episode 25 no-26 we-Outlaws kuleli viki. Ayi, into engingayisho bafethu, episode 25 unezinto eziningi ezenzakalayo. Ngicela nje ukuthi siqale ngawo ukuqala ngaphambi kokuthi size siye kude. Igama lami bafethu ngu-Azadi. Please don't forget to subscribe to my page. Ngilana ngizokhuluma nani malungana ne-Outlaws edlala ku-Showmax. On a weekly basis ikhipha ama-episode awu-2 njalo. Ngicela sikhulume ngawo. Ithi iqala ke bafethu episode 25 nangu uSihle noKwanele lapha yana abahlala nobaba kaKwanele bezokhuluma indaba yosuku lomshado basho sebelikhiphile usuku kuzoba yiluphi usuku abazoshada ngalo. Awu ajabule bandla ubaba lapho ukuthi hawu bantu abami kwakuhle ukuzwa lokho. Hey base kuthi ke ngalena ke basuthwini bafethu eLesotho nangu la unyakalo umuntu kaHlali ayakaneme umfuna la engakhona uHlali uthi nje uzokwenza noma yini ukuze avume ukuthi hey abo umkakhe watshela umama ukuthi mama ngiyamdinga lo muntu le kumele unginikeze amakhatha phela ethi bakanyakalo usanyanga sididide. Hawu wavele wavuma umama athi hawu khuleka mntanami lo uzothi wena liyophela namhlanje osuwena osungowakho. Hayi bafethu ishubile. Hayi ibe kuningi okwenzakalile emva kwalokho ke phela siyayibona ke nendaba yakhe ke uBandile uyazama manje ukuthi akhulume nomkakhe ukuthi abuye ezekhaya kwenze ngentando yakhe umkakhe badoda ayoqinisile ikhanda ukuthi ngeke kuze kwazi angeke nje kuze kwazi kuthi ngalana nangu unyakalo nawe uyahamba ubuya kubaba kaHlali uyafika lapho bawaHlali uzofuna uHlali ngoba kaHlali avula khipha impopo wamkhomba athelela la wena uzongijwayela lapha ngiyena receptionist lo muntu omfunayo ngimazela futhi ukephi mina kusenjalo ubaba kaHlali wathola iphone call eshoyo ukuthi hey ndoda siyakudinga namhlanje ebusuku siyakudinga namhlanje kufanele ufike nododana wakho siyeza ukuthi utshotshela abantu inkomo lento ayenza ayivumelekile ngoba utshotshela abantu bakithi basubakhona lapha endaweni ngeke sikwazi ukuvumeka nje lento leyo. Hayi ubaba kaHlali athi hayi kulungile inkinga sohlangana uyayizwa lento unyakalo uthi khona umhlangano uzoba khona yikho ke inkinga yakhe ngilapho phakathi yabo ekubuyeni kwakho uHlali nangu ubaba wakho umhlali bashala luthi hey wena uvisididido lamfana uyenza kanjani into enje uyenza kanjani into enje ukuthola abantu inkomo uHlali lokho ebusiness nayo imali ubanikeza labo bantu bakho labo be-top 4 ukuthi kanjani ngoba sabona sonke samasela sayifanela sonke. Hayi bagcina sebefile kodwa leyo meeting uma befika kuleyo meeting ye-top 4 uHlali bafethu wavele waguquka umuntu wadelela amathama wadelela wakhomba athi yena azongijwayela kabi mina khipha isibhamu sesiyawadubula safuthi sanqapha isibhamu sakho uHlali lamathama vele akhipha isibhamu ke zona aba labamkhomba wasebe bakhombile wayebathatha bafaka esihlahleni baba bophela khona. Hawu kwathiwa nina niyangqonqana namhlanje wena baba nalo ndodana wakho manje sijwayela kabi sinemthetho futhi sebenze la le mthetho yini nisitshela yona ukuthi kanjani uyaNahlali usicosozwa ngawo kwasekusenjalo avula qhamuka unyakalo wabasiza mfethu wadubula le top 4 wayidubula wayishaya inhlavu yonke wathi ya bona Nahlali ngoba sengenze kanje ngoba eningqongqisa lapho bezonishisa kanje uma ufuna ukuphila ngizokusindisa lapho kumele ukuthi ungifase masho kanje unyakalo yes akasebenzanga muthi lapho kusebenza ingqondo athi hayi kumele ungishade wabona uHlali uthi uma ngingavuma umshado lo muntu ngizongqonqa ngiphele kulomlilo sinobaba. Wavele wavuma athi hayi kulungile ke mntakwethu ayikho inkinga ngizokushada yes. Kwaphela kanjalo ke episode bani u25 sesidindeke baningi manje u26 sekuvela umcaco okaSihle noKwanele nomshado okaleruo okalento kaHlali okaHlali benonyakalo. Hayi nangempela kube njalo bafethu yinhle iculture yethu yonke whether you are Sotho, Zulu or whichever tribe you come from or ethnic group bafethu hayi mihle umshado uyadinga ubona wabeSotho bengiqala futhi ukubona ngoba angikhumbuli ngathanda umshado wabeSotho kodwa nje into yade ezoHlali lapha yana bekade inhle usefika nawe ugqoke izembatho zakhona lapha eBasotho neswenkele nangu nayo usisunyakalo umuhle lapha yana kunezindaba zokwabelana ke impahla nendaba zokulobola kuhle nje nangalana nayo isihle nje uyashada amadoda kuvela yonke into bevela befunga phambi kwamfundisi ukuthi kanjani kodwa it was all traditional nangala futhi ku traditional yabona nje lamasinde bekade shintshana enza kanje hayi bafethu hayi bekade kukuhle impela bekade kukuhle hayi ngala uHlali bandla nomuntu wakhe hayi cha akubayekani hayi akuyekana ngihlobo nangu ngala futhi nakona lo nyaka lo busy ukhumbuza uHlali uthi hey wena uphinde nje ungangele wathi ungangele uzongithola kahle bafethu leSotho bafethu le Roma bafethu uyihlala lapha emfulweni ubafo
Kubi man, shada isithando sakhe sakudala, kuthanda isithando sakhe esisha ade sitholile. Hayi yabona bafethu mathiwa umuntu uyagowa bafethu. Hayi yabo lo strong. Hayi kancane engiyaqala into nje. Twice. Hayi. Kodwa ke asikho ke lapho ke bafethu. Hayi kube kuhle umshado beyadima ihleke. U-episode 26 is just about these two families. Beveza ukuthi kushadwa kanjani. Kodwa ke nangokubandela usabhizi namanje mfethu. Hleli imbashala lonkosikazi. Uzwa amkhuluma kabuhlungu ke manje umshado ngoba sekuthinta ubaba. Yamkhomba unkosikazi lalela la wena. Ngoba mina ngiyacela noma ngiyancenga noma ngizala ngiyakudinga mina usubuye edladleni. Ungazongitshela baseyitori ngicazona washada nje umshado owawuyile queen kanjani wakhishwa ngebhokisi wena ke sakho walethwa la wathola ngenyongo. Wena owala ekhaya ayikho enye option onayo. Yezwa emkhomba hayi nayo usisi awuthi hayi boy ngazongitshela wena endaweni engaphephile. Lapho ke umseshi lo bizomfakisa lapho bandile uyambuka ngumazi ngifuna ukwenzana. Nanga umseshi bo kanti uzophenya amabhisho obandela noma uzophenya amacala abantu ababulala abatshotshwe inkomo. Hayi funa lakhetha umseshi usuyini ayiphenyayo kahle yayizwa leyo nto leyo but umshado bukade umuhle yabo simbonile nangu lapha usisegeza ukwanela inyawo njengosiko phela ekhombisa ukuthi hayi cha ubaba akasoze ayigeza inyawo ekhona unkosikazi yabo. Hayi bekade kukuhle bafethu bekade kukuhle kodwa ithe siphela yaphela ngakaba kuhle ke nangu esifika la usisi lo nowashona le indoda lapha nemazamazama uyasho ukuthi ayihlala ubaphethe ngabe ubatshotshela inkomo kanjani uzotshela la oLero noma wakhe uthi ngithembe nina bafethu nisikhiphe lolu takatika lolu nangu umuntu eqeda thina ke manje usela kuthina uyatshontsha ipheleke engathathanga isinqumo sakuma ngaLero benoLori ukuthi bazoyithatha ziphi inyathelo ngalokho. Asithembe ukuthi ama episode alandelayo kuzovela kahle sonzakalana. Hayi amnandi show bafethu imnandi kakhulu. Hayi ngi-enjoyile. I hope ebasebeyibukile nabayibukile ba-enjoy abangayibuki ningabuka nale review engishoyo. You just gonna get i-idea ukuthi kwenzakalani. If you have not watched this, watch it. Bonga kakhulu bafethu ngesikhathi soningi ukubonga. Please don't forget to subscribe bafethu ngaso sonke isikhathi ngohlezi ngikhona with all the updates of ama shows adlala ku TV and other streaming services. Okay.